Welcome to podcast with Pepe Nyunga. Sila Katlehong. Yeah, Katlehong show. Si Katlehong engineer se River RMM Ministries. Umphethu nastro iZion Uncut beni Nkokheli Foundation. Nkokheli Foundation. Yibo abaorganize le concert. It's an organization yabantu besilisa from boys to men. But izokunika ke ngikhuluma okuningi. Right now mfethu Mfeka uzondingelela ngicela nje ukuthi ubingelela ama viewers emakhaya. Sanibonani, ngiyanibingelela ku Pepe Nyunga podcast. Njengoba basho mfethu ukuthi Mfeka founder Nkokheli Foundation. So founder? Yeah, founder yakhona, but akusingiwane namafethu ngisebenza nawo. Okay. Foundation akusingiwane. So sisebenza nale kule event esinayo, but sino Zion Uncut yes. Okay. Yeah. Uma uthi founder establishment dala yakhona nje, but in terms of siqale last September, but we managed to register late last year. So obviously singaqala ukwenza any event because of register. So i-registration iphumile. So kana manje registration iphuma January early this year. So kana siqala ke sesibabhizi foundation there. Yeah. Right. So asingene phakathi ke. Yenza kahle Nkokheli. It's a community development. We're developing community, we're developing youth because of zibayis lesibona ukuthi iqiniso youth school njengathina school azange iqiniso basitshele ezinye izinto. So kana sizitholela manje and masizithola siyachayisa and uthola ukuthi masitshayisa is affect very negative. Yawasina umuntu sikafuna ukuzibulala yabona ngezinto. All right. Right, vision yakho ithi mfethu ngoba ngisho ukuthi our vision is to develop the community and the leaders and the community and the youth in large. Okay. So I cannot be specific ukuthi si develop kanjani. Yeah, but I'm project is now maningi kakhulu. Yes. Okay. No problem. All right. Sizokwenzani la? Ngapha size ku men's boys to men conference. So xayisana or sizokhulisana njengamadoda, because ezinye izinto njengoba ngisho ukuthi in order ukuthi iqiniso utshela abantu iqiniso kumele uveze sometimes yabona, because iqiniso ukuthi sikhule thina ezinye izinto singekho exposed kuzo, but manje sesi exposed kuzo dala abathana wethu bangasitsheli iqiniso and uthola ukuthi manje mawusukhula soyagohoza and yabona soyabhayisela. So sizokhulisana manje nabafethu abezemuva ukuthi before uthathe decision yokuthi ufuna ukwenza into qala izama ukubheka wonke amehlo. All right. No ngiyathola. Kahle isimila njengale yayenziwa asikhulume. Yeah, but lathi nasikhuluma emavesini lakhona. Siku reality. Asikhulumi ngaboJohn naboPetro. Sikhuluma ngereality. Yabona, that is why nami ngizoba speaker nami ngizoshare i-experience yami kujeni yami ekhuleni kwami kuyo yonke into eyenzakele empilweni yami. All right. Okay, now uzoshare ne? Yeah. Angifuni ukuthola ukuthi life yakho senjani manje, mara angithi uzokuthi mawushare then after kuzoba khona abantu abazokulandela njenge youth. Yes. Impilo yakho senjani manje like nje ku society general Social sengisho nje ngoku-expire abanye abafowethu abalandela. No, bakhona abantu be-expire because of ziningi izinto ezenzakele, and out of those things ezenzakele empilweni yami still ngingaba Mfeka angizange zingidestroy, because if bengomunye umuntu izinto ezenzakele kumele ngaba ngisaphila nokuphila. Alright. Yeah, zibayis nezangibhayisisa empilweni, but I'm still strong. Siyabonga. My last question. Yeah. Kuna this mind or this thought ye-society thought. Yeah. Ikuyakufikela Society. Yes. No, ukuthi ngisibonise. Yes, angazi. Ngistrong. Yeah, angazi ngistrong and kuyo yonke into enzayo angazi ngiyakukhanselela. Oh, Ngiyazikhansela. Serious? Yeah, sure. Serious? Angazi ngiyakukhanselela. But angazi ngicabanga ukuzibonisa. Oh. So you never consult if umfundisi wakho ukuthi ke okay. Kwenzakalani? Mina ngiconsult. Akonza. Ngihlasi ngiyazibasela ngiyazicimela.
Bekumele ngoba uMahlase. No, I thought. Yeah, sure. Right, my last one. What do you want to remember as? If you just Mfeka. Yazi mfethu, honestly mina into ewani engikhalelayo bengifisayo kwiphupho lami ukuthi kube khona 1 or 2 or 3 abantu engishintsha impilo yami. 1 or 2 engishintshile. And then obviously bakhona abantu engibadevelop engibakhulisile emagromini abayi-product yami. Njengayo Nastro, it's one of my products. Oh. Yeah, khuliswe intwana yami bengubhuti wakhe, umani wakhe ngiyonke into ngikhulwe yini. But obviously uma kakhula belumyekela azenze izinto ngendlela akathatha ama-decision akhe. Ufuna sikukhumbule kanjalo? Yeah, no, ngifuna isifiso sami ukuthi kube khona 1 or 2 yabantu empilweni abazothi nje engishintshile athi umuntu leya muntu lo-solve because of i-product yakhe angishintshi. Ayisebo. Your last word ema-outing nakuba? Into engayisho ema-outing ukuthi gents, izinto ezifana nalezi ama-seminars zisapoteni, ziyasizana, ziyakhulisana. Asikele ukuba negative ukuthi yonke into usuyehla hayi ngifuna la. Come and listen, maybe konto one ongangena ongayifunda athi ufuna into le. Okay. Yeah. So uzophinda niyenze so next time or next day? Asikapheli we'll solve something different. Okay. Yes. Okay. Yes. No, siyabonga. Thank you. Thank you. Hayi,